Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Zibonga ucansi izithandani ezisinde ekufeni kusha umkhukhu ekhaya elisha Cape Town kwashona abantu abahlanu ngesikhulu ihluku uthobile nodwele kanye nesithanda sakhe bathi namanje abakholwa ngehluku abashone ngaso abangani babo abahlanu ngesikhathi besha nomkhukhu khona ekhaya elisha eCape Town. Uthobile utshele lenye lamaphephandaba ukuthi babephuza ngomnandi kunje ngomhla ka18 kuFebruary wabe sezizwa ihalela inkonzo yasekamereni wacela isithando sakhe ukuba baphume bey endlini yakhe la abahlala khona. Uthi ke sanqaba isithanda sami ngaqhubeka ngasincenga kwathi ngeyithuba zabo ethu abesevuma asabe sesihamba siyosithokozisa nesithando sami. Ngakusasa ekseni sashaqeka kakhulu sizwa indaba emaphepheni ukuthi bashonile abantu ebesinabo abahlanu ngayizolo. Uthi namanje akukholakala njengoba ke bashone ngesikhulu ihlungu. Uthobile uqhube wathi ubonga amadlozi akhe ngokusindisa impilo yakhe. Uthi kuba ngikhalelanga inkonzo yasekamereni mina kanye nesithando sami ngabe nathi isibalwa nabashonile basha nabangqonqa nawo umlilo. Uthi ngijabule kakhulu ukuthi ngiyaphila yize noma kubhlungu ukuthi abantu besinabo nesibaziyo bashone ngehluku leso. Uthi ngendlela bengiphuze ngayo bekungeke kube lula ukuthi ngikwazi ukubalekela lo mlilo. Kanti ke owakwakhe naye uchaza wathi ngidumale kakhulu abangani bami bashonile bebengasibo nabangani bami bese befana nomndeni kumina njengoba sengihlala iminyaka engaphezulu kwa2 nginabo. Uthi kuyahlukumeza kakhulu lokho kwenzekile kodwa ke sekwenzekile kumele samukele. Okhulumela amaphoyisa uCaptain Frederick van Wyk eCape Town uthe idokodo livuliwe lokushona kwabantu ngomlilo. Kanti ke umlilo uthi uqubuke ngezithuba zabo u2 ekseni kwashona abantu abahlanu abashe ngesikhulu ubhlungu. Akwaziwa ke namanje ukuthi imbangela yomlilo yini. Bafethu ke mina ngizofisa ukwazi okuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngayo le ndaba mina sengiphuma kanje ngibambeke evideni elandelayo.